kodwa siba omakhelwane yabo. Yeah. Isakusasa-ke kwangcwatshwa-ke yonke into-ke. Mfethu ngiyabona ukuthi mina kuphela ushonele la. Ubaba akanankinga. Abantu abanankinga yabo, umuntu oshonelwe yimina. Nezinye iy'hlombe ziyangitshela kuthiwa kufanele ngiqine yabo. Right. Ngoba impilo injalo yabo. Sihambile isithando sakho. Vele abantu abaningi babazi ukuthi mhla kuhamba lesalukwazi uyayibona into banjani. Ayibona yona. Kanti mina ngayiqeqesha kusa-early. Yabo. Ngayiqeqesha esaphila. Ngaphinde futhi yena ngokwakhe wayefuna ukuthi yonke into ngibe provided la ngisuke ngikhona yabo. Alright, ngikamba uma khona kade ngikuthatha mengipha khona yabo. Kodwa bengasinto ikompazana ukuthi manje sekuma projects ukuthi sengime ngaye yabo. Ngiuphanda ngijwayeze ngayitshela mina ukuthi anginabani. Yabo akekho umuntu efanele ngimhluphe, fanele ngihluphe mina. Ngayijwayeza leyo mpilo. Shithi mangifika ekhaya lapho ethe ngiyayibuka family tree bakhona bonke mina kuphela ngekho. Ngibuza ukuthi lo muntu oyakha la family tree yini ayirana emqondweni wakhe. Okusho ukuthi mina ngi-exist kahle kahle kulabantu. Bese umbuzo wami uthi-ke why? Ngoba phela ngiyilethanga. Angizange ngiyilethe. So izinto ezinjengalezo mina kahle kahle mina fanele abahlamba ngisekho emhlabeni. Ngoba nginaso isibindi angisabi. Ayikho into engiyisabayo. Angisabi lutho. Ayikho into engiyinqenayo. Ngoba ayikho into engathi mhlawumbe khona into engiyibambile noma mhlawumbe engisindayo cha. Kodwa ngokuthi ngayitshela into eyodwa ukuthi kunokuthi ngivumele isimo engisibonayo vele ukuthi vele ngishona phansi. Ngcono ngime noNkulunkulu ngime ngokuthi mhla uphela wami ngazi ukuthi ngiyaphi. Ongcono. Dake lokho akusiwo kwami umdali owaziyo. So mina sengadecide ukuthi mfethu konke okwenzekala empilweni noma empilweni yami ngikubhekisise kahle noma ngikubukisise kahle nengikwenzayo ukuze ngikwazi ukuthi kusasa ngazi ngoba ngeke ngithi ngingena background ngingena lutho ngingena khaya ngithinde futhi mina ngikhalisa abantu.